Sawubona Molo Dumela uKhandiwe. Welcome to Ndaba Zisizwe TV. Igama lami uMzwandile Ibhungu lakwaSibiya. Buyele nezinye ezisematheni eMzansi. I'm sure you want to know what's going on. Let's get to it. Kwezisematheni kumaskande babukeli bendaba Zisizwe TV. uKhuzani uMfokaMpungose ukugcise igcokama elisha uMthandeni Manxele kuqhude manikiniki okhosini FM lapho bekuvota khona abalandeli abase-Free State bethi uKhuzani, abase-Pretoria bethi igcokama elisha. uKhuzani ubese wina ngamavoti angu-58.5%. Kanjalo-ke igcokama elisha libese lithola u-41.5%, lahluleka kanjalo-ke. Emva kokuwina kuqhude manikiniki, uKhuzani uMfokaMpungose idlamulenze bisiya ku-Instagram nasekhasini layo lika-Facebook esho khona ukuthi yena uking kamaskandi futhi uyabonga kubantu abamvotele, ama-Blue Nation, abo bonke abantu abamvotela benza ukuthi awine. Ubese esho khona ukuthi igcokama elisha lisondele neze lapha khona yena kuyinkosi kamaskandi yedwa, futhi-ke lobu ubufakazi obushoyo ukuthi uyena inkosi kamaskandi, esho khona ukuthi igcokama elisha liyimbungulu edla igazi lakhe. Ngicela uye ku-comment section usho uvuko lwakho ukuthi ucabangani ngalokhu, bese uklika i-subscribe button, ungakhohlwa ukuklikha ne-like button. Siyabonga.